Mtungwa. Cela sonke sihlale phansi. Cela uphakame Mtungwa. Simshayele izandla enkulumbulazi. Ngiyazi ukuthi kukhona ongakusho kulesi sizwe sabantu abasha. Sazi sonke ukuthi wena umongameli wethu. Ngicela kakhulu simamukele abantu abasha kakhulu youth yalesi sikhathi. Nangu baba wethu wenkonzo. Uyipheka ke kangcono kunami. Angazi noma uzokuyipheka noma uzabe ihandover kuNdodana angazi. Ngicela sonke simshayele khona izandla enkulu sabe kakhulu baba Mfundisi Dilas igama lika Jesu. Sikonda ekhaya nithi nina masinga
Masimanta Paila, we Kapaila, Sikataya,